lalela izivunguvungu ziyamthobela ngoba yena yedwa inkosi yamakhosi unguJehova. This just blows my mind ukuthi mina ngakhiwe ngomfanekiso wakhe, mina ongangakhanga nje ngezwi lakhe, but he rolled up his sleeves and made me like his image. Hey ngiyamgolozela man, ngiyamgolozela. And uyangikhuza lo mntaka Madonsela uthi iy'lwandle ziyamthobela, izivunguvungu zithobela ukukhuluma kwakhe. Ake ngiyeke mina ukumgolozela. Sawubona mlaleli womsakazo eVuma 103, sithatha intambo kuDaviona isoka lange-weekend liyophumula. Mina nomkhathini sihlala kulesi sigqiki, siyohlala nawe sisifudumeze njengoba sisithole sifudumele koze kulamule lona ihora lesithupha lapha kwi-technical team yethu sikilekelela u-Anele Kamhlongo. Mkhathini, what a beautiful song. Bengiqala ukulizwa leli culo namuhla lapha ebandleni lase-SDF. Siholwa intokazi kaKhakhusi on this song. I just felt I need to play this song namuhla. Yeah, it's a beautiful song. Inconvictile mina kakhulu, libe intshumayelo ephelele kumina. Uthe umfundisi efike esishumayeza bese ngimaniki ngaleli culo selingibhaxabulela ngibhaxabula. Nikhonze njani nina mfowethu? Siyayibonga kakhulu inkosi, impela nami ngiyafakaza uNkulunkulu yena kuphela. Akekho omunye ngaphandle kwakhe. Sifanele sithembe yena. Singathembi abantu bakithi asebashona, singathembi imali, kodwa sithembe yena njengoNkulunkulu. Muhle mfundisi, usiphethe kahle, usenzela okuhle, ugcwele umusa, alidunyiswe igama lakhe. Uyinkosi yawo wonke amakhosi. Fani ukuthi wonke lawo amanye amakhosi na wonke lama powers amanye, even in the spiritual being or the spiritual realm, kudalwe uyena. ebese sihlonipha bona kakhulu ukudlula yena, kanti even wona lawo makhosi they are going to give an account to him njengabantu abadala uyena. Inhliziyo yami ayilekelela uSimakade yeke ukumgolozela. Namuhla mkhathini ngiyafisa sikhulume ngalento yebandla. You know, sithatha ibandla njengento religion nje, inkolo. It's one of the things esizenzayo. Abakhonza Sunday, bakhonza Sunday, abakhonza Saturday, bakhonza Saturday, abakhonza ngolesihlanu nabo isabatha labo lengolesihlanu. You know, it's something ekumele siyenze nje, just tick the box. Kodwa mawufunda izwi likaSimakade Mkhathini, it's much deeper than that. It's a way of life. And ibandla lithule osopolitiki badlala ngathi. Umhlaba wonke ibandla lithule osopolitiki badedela izizwe zidla umhlaba. Lo uNkulunkulu asibeke kuona, wasidala kuona ukuthi sihlale kuona. Osopolitiki badayisa ngawo lo mhlaba. Ibandla lithule kune poverty, ngisho izindlu zamabandla lazikhona. Ubheka imizi ewumakhelwane balezo indawo, lawo masonto, lezo zindlu zamasonto, kunabantu abalala ngendlala. Ibandla lithule Mkhathini kunezifo. Ibandla lithule kunobugebengu, kunama-social ills Mkhathini. Ibandla lithulile and uma ufunda izwi likaNkulunkulu over and over, izwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu uthembe ibandla ukuthi ibandla limambule uNkulunkulu, limambule ukuthi ungubani
emva kwalo kube ibandla excuse me elifundisa leyo mphakathi ukuhlonipha yonke into uSimakade ayishoyo. And in that regard Mkhathini ngaba kunandlala. uNkulunkulu usiphe enough food, more than enough food ukufida umhlaba wonke. Uma ucabanga ukuthi kwamanye amazwe njengoMelika they pay farmers ukukhiqiza ukudla abayokulahla. Bokulahla bakhiqiza ukudla bayokudampa. Kunabantu abalambayo umhlaba wonke. Mubheka iabuse egcwele emhlabeni wonke jikelele, enye abuse iqhutshwa izona iziphathimandla. Ebese ibandla liyathula Mkhathini, kanti umuntu ongalungisa lesi simo nama social ills esibhekene nawo uSimakade esebenzisa ibandla. Now njengebandla siyamgolozela uSimakade, njengebandla in fact sijoine in kulama social ills. Njengebandla ithini esenza abantu babe mpofu kakhulu namuhla Mkhathini kukhona la besiyokhonza khona noma besiyokhuleka khona sambisa umkhuleko. Obunye bobufakazi obuvelile lapho ubugqila obubangwa amabandla egameni likaKristu. Ibandla sifaka abantwana bakaNkulunkulu ebuphofini, bahambe bayongena komashonisa ngoba imali fanele bayise ebandleni, perpetuating poverty, perpetuating stress, perpetuating zonke lezi zinto ezigcina abantu beyibulele, ezigcina abantu bengamthandi uNkulunkulu. Sibandla we do exactly the opposite lokho uNkulunkulu asibizele kona, wasikhethela kona ukuthi sikwenze ngokwambula yena, sambula indodana yakhe exact representation yokuthi uNkulunkulu ubani, ebese sibafundisa ukugcina yonke imiyalelo. And into ehlupha kakhulu umphefumulo wami kuloko Mkhathini, wena Mkhathini, ukuthi sinikezwe igunya, sinikezwe i-authority on certain verdrag. Sine authority evela kuSimakade uqobo lwakhe ayinikeza indodana yakhe ithi onke amandla ezulwini nasemhlabeni anikezwe mina, therefore ngalawo mandla nginikeza nina ngithi hambani nenze izizwe zonke abafundi, ebese niyabaphathisa egameni kaYise nendodana kaMoya Ngcwele, ebese athi nibafundise ukugcina konke enginiyalele kona. And one of those things esiyalele kona njengebandla ukuthi sambule uNkulunkulu ukuthi ubani. This speaks to ipolitiki Mkhathini, this speaks to poverty, this speaks to health, this speaks to you name it, enye nenye social ill ongayicabanga speaks to that. And ayikho, mina nawe sihlale sigcizelela lento sithi ayikho i-social problem engenasixazululo ezweni. Ingakho abalaleli balolu hlelo noma ngabe yiphi inkinga beza nayo siyikhombe ezweni, because zonke impendulo zisezweni. Senzani njengebandla Mkhathini sithulile? Iloko engifisa ukuthi sikhulume ngako namuhla, kepha ngaphambi kokuba siye lapho asikhuleke Mkhathini. uNkulunkulu athi kulungisa inhliziyo zethu nezabalaleli sizoludingida lo daba. Mkhathini, sisize uNkulunkulu wethu ukuthi sibone ukuhlakanipha ezwini lakho, khona sizoyazi indlela esimele ukwenza ngayo njengebandla lakho, sibe ibandla elithembekile ekuvezeni isithombe esi-accurate kubantu abangakholwa sokuthi wena uNkulunkulu onjani. Yenza sihlakaniphe, hayi ngokuhlakanipha kwasezweni ngoba umbuso wakho awusilo walelizwe, kodwa ngokuhlakanipha okuvela phezulu othembisile wena ukuthi uyakubanikeza bonke abakucelayo. Namanje masizokhuluma ngale topic sibheka eindaweni ezahlukahlukene ezweni lakho la usambulela khona, yenza ingqondo zethu ivuleke, yenza ukuthi kube khona ukuqonda
bese kuba khona uku-aligna nalokhu wena okwambulayo. Ngiyalikhulekela izwe lethu Nkosi South Africa, khulekela iy'phathimandla oyibekile kusukela kumongameli nabo bonke abaphathi ngaphansi kwakhe kuze kufike ko-local government esihlala nabe ey'ndaweni zethu. Sithandazela ubuqotho kubona okubenza babeke phambili inhlalakahle yabantu kunokuthi babeke phambili ezabo izisu nokugwilika kwabo. Sikhulekela ukuhlakanipha ey'nqumeni abayithathayo nempumelelo emizamweni abayenzayo ukuze izwe lonke lizophumelela, kanjalo nathi esikhonza wena sidlondlobale emkanye nalo izwe lakithi. Zonke le y'nkinga umfundisi ayibalayo siyayinxusela Nkosi ukuthi la esikwazi ukubamba iqhaza khona sithembeke kukwenzeni lokho, la esingakwazi uku-influencer khona sithembeke futhi ukuze zonke izinto ibe ngcono, ekugcineni konke kulethe udumo nenkazimulo kuwena, bese futhi kuholela ekusindisweni kwabakhethiweyo bakhe ezweni lakithi. Siyakubonga ngethuba lokuba semoyeni sikwazi ukuxoxa lezi zinto, sisize nabanye ngazo, silekeleleke sisenza njalo egameni likaJesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Mphinde ngikubingelele wena osanda kuvula umsakazo wakho. Impela ukuwona umsakazo ivuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi ngwakankosi. Uhlelo iSound Doctrine Hub nginomkhathini. Isihloko sethu namuhla sifisa ukukhuluma ngaso ukuthi mhlawumbe umbuzo ukuthi likuphi ibandla ekubhekelaneni nezenhlalakahle social issues zasezweni. Ingabe umsebenzi webandla nje ukuthi li recruit abantu libe nama followers nama members amaningi? Ingabe umsebenzi webandla it's more than that? Lithini izwi likaNkulunkulu? Uma lithule ibandla lithule lithini? Uma lingakwenzi lokho ibandla kungani lingakwenzi? Kungani simgolozela usimakade? Mkhathini ngaphambi kokuba sikhulume ngalokho asimeme abalaleli bethu lapha Sound Doctrine Fellowship ibandla elapha eMontclair Recreational Hall kwinqanqathela yezitolo nje lapha enkulu imall yaseMontclair kuyiyona yodwa esingaphesheya nje komgwaqo kuyona kuyinkonzo. Mkhathini ngiyazi nani lapha ekhanyeni nizoba nazo lezo inkonzo zephasika. Sihlala sinabalaleli abaningi abazivakashelayo ngalezo ikhathi zephasika. Ngithi inkonzo zine uma ngingaphosisi ngoLwesihlanu lona lephasika. Sizoba ney'nkonzo ezimbili emkhathini. Eyokuqala iqala ngawo u9 ebese mayiphela kuba i-lunch kwazise inkonzo zimbili. Kuhle ke futhi ukuthi abalaleli abakwazi ukuphumelela basithumele nje benze indication ukuthi bazobeka khona ukuze mekulungiselela izinto zasekhishini kungabi bikho ozohamba engadlile sekufanele awele umgwaqo ayephesheya lapha ezitolo kanti uyisivakashi sethu. Sizoba nenkonzo yokuqala kuseni ngo8 ngo9 ngalo lesihlanu emva kwalokho kusithatha ibreak ye-hour sithucwalisa izisu kancane. Emva kwalokho bese siba nenkonzo yesibili ezoqala ngicabanga ukuthi iqala ngo1 uma ngingaphosisi noma ngayiphambanisa ikhathi. I think it's 12 to 2, something like this, 12 to 2 emva kwelunch. Bese ngomgqibelo umkhathini sizoba nenkonzo eyodwa naye ezoqala ngo9 iphele ngawo11. Bese eyesine inkonzo iba ngesonto ekseni, normal time u11 o'clock le ezoba nayo. Inkonzo lezi ezikhethekile, inkonzo mkhathini eziveza noma inhloso yazo ukuveza nokwambula uNkulunkulu nobudlelwano uNkulunkulu afisa ukuba nabo nabantu abadale ngomfanekiso wakhe. Nalokubuyisana lenkonzo yokubuyisana mkhathini phakathi kukaNkulunkulu
nabantu kwazise ukuthi isono sisiphendule sasenza izitha zikaSimakade. Zimi njani inkonzo lapha kinini emkhathini ngalesikhathi samaphasika? NgoLesihlanu inkathi umhla 18 kuzobe inkonzo yodwa ngo11 kuya ku1. Asizubana ngomgqibelo ke sobe sivakashele SDF. Bese ngesonto inkonzo ejwayelekile nakhona ngo11 kuya ku1 lapha ePinetown. Lapha ePinetown 8 Harvey Road. Asibalekele lemkhathini ukubakhumbuza ukuthi bayazi laba abahlala beza kwinkonference ezibasePinetown ukuthi kukuphi, kodwa laba bangakaze nali chance bazolithola. Asingayithathi kancane lento umkhathini. Ama statistics ayakhomba ukuthi abantu abaningi abangakhonzi ngephasika nangoChristmas bayinkonzweni. Ithuba leli okumele uKristu ambulwe ngempela kwazise mhlamba wasazi ulithola lelo thuba. 8 Harvey Road ingakuphi emkhathini? Number 8 Harvey Road ePinetown ukade ungathathwa waseNew German ePinetown phakathi lapha ngako Pinecrest ngemumva moya ngasemagroundini mila esikhonzela khona. So Friday kube ku11 to 1 na Sunday 11 to 1. Ngiyazi mfundisi khona abahleze bebuza iphasika nabazalwane liyalwe kuphi eBhayibhelini. Kodwa ke iholiday noma iliphi osipha lona masinethuba nje siyozenza inkonzo, hayi ngoba kunento ethize ngomkhosi wephasika. Ithuba nje futhi thina noma ngabe iliphi ithuba emkhathini siyalisebenzisa nje. Siyanmema nonke enizobe ningena inhlelo ukuba nizokhonza nathi lapha eSound Doctrine Fellowship kanye nasekukhanyeni Baptist Church. Mkhathini asingene kulolu daba olu seduze kakhulu nenhliziyo yami. Hey mkhathini, siyibandla, angazi ngithini mkhathini, mhlambe ayiqale wena yini umsebenzi webandla ngempela within the context yalento esikhuluma ngayo mkhathini? Yebo, umsebenzi nqangu webandla ukuthi kusindiswa abantu, uNkulunkulu akhe umbuso wakhe ozogcine ureplace lembuso ekhona emhlabeni. Kodwa while uNkulunkulu esakwenza lokho, ibandla ulinikeza responsibility yokumrepresenta emhlabeni. Isibonelo nje kwabase Efesu chapter 3 verse 10 sithola amazwi athi ukuze ngebandla baziswe manje ababusi nabanamandla emazulwini ukuhlakanipha okuningi kaNkulunkulu. Paul uthi uNkulunkulu unenhloso yokugabisa ngokuhlakanipha kwakhe emadimonini. Ungabala nakubaphathi basemhlabeni. Ufuna ukuveza ubuhlakani bakhe uNkulunkulu, ufuna ukuveza ubuchule bakhe, ubungcono bakhe njengenkosi through ibandla lakhe. Ngakho sama representatives kaNkulunkulu amele ukuveza inkazimulo yakhe. Mawubala ezinye izinto ezithintekayo nje lapho ngikhumbula lapha encwadini kaJeremiya ku chapter 29 uIsrayeli eseBhabhiloni. Kunabaprofeti ababakhohlisayo bethi masinyane uNkulunkulu uzobakhipha babuyisele eJerusalema. uNkulunkulu batshela ukuthi nisazohlala isikhashanyana la eBhabhiloni. Ngakho banikeza indlela abamele ukuyiphatha ngayo, abamele ukuyibuka ngayo maqondana neBhabhiloni. Engicathi iya apply nakuthina njengebandla, ngoba until inkosi izibuye sisazohlala kulelizwe uNkulunkulu asibeke kulona. Uthi kuJeremiya chapter 29 verse 4 usho kanje uSimakade wamabandla uNkulunkulu kaIsrayeli kubo bonke abathunjwa engabathumela ekuthunjweni eBhabhele besuka eJerusalema. Uthi yakhani izindlu nihlale kuzo, tshalana amasimu nidle imikhiqizo yawo, thathana abafazi nizala amadodana namadodakazi, thathelana amadodana enu abafazi amadodakazi enu niwaganisele amadoda ukuba azala amadodana namadodakazi, nande lapho ninganciphi. Funani inhlalakahle yomuzi lapho nithunjelwe khona, niukhulekele kuSimakade ngokuba inhlalakahle yawo kuyokuba yinhlalakahle yenu. uNkulunkulu uthi uIsrayeli awungayiboni njengesizwe esobuyela ekhaya masinyane njengabazwana beyibona
njengabantu abazoya ezulwini masinyane. Ibalulekile leyo perspective kufanele sibe nayo. Kodwa in addition kumele siyibone njengezakhamuzi la esihleli khona uthi verse 7 asiyifuni inhlalakahle yesizwe sihleli kusona. Sisikhulekele kuNkulunkulu ngokuba inhlalakahle yaso kuyoba inhlalakahle yethu. Ngakho siya participate, sinendaba ukuthi kwenzakalani, sinendaba ukuthi ubani ohlukumezekayo, sinendaba ukuthi imigaqo yakhiwa yini, ibhedlela ziyakhiwa yini, izingane ziyafunda nezikoleni, imisebenzi yatholakala yini. Zonke lezi zinto nathi siyingxenye kuyo eyazo ngoba uNkulunkulu sasibeke kulelizwe inkosi ingakabuyi futhi singakafi siye ezulwini thina. uNkulunkulu ufuna ke sibe abantu njengebandla aba concerned nge-welfare yesizwe esihlala kusona. Nakula ngiyathanda mesikhuluma ngayo Jeremiah 29 mkhathini because simfaka in context nanoma besingabhekanga leyo nto leyo namuhla, but uJeremiah 29 simfaka in context ukuthi uthi Jeremiah uNkulunkulu ekhuluma through Jeremiah ukhuluma ngenhlalakahle yala sihlala khona, ukuthi we must take interest yala sihlala khona. Asikwenzi lokho njengebandla, but na into esiyenzayo thina njengebandla iwona lo Jeremiah lo ilo esimmisquotayo esim-abusayo, si abuse abantu ngalento uNkulunkulu angayishongo, sihlanakazele izwi likaSimakade, because thina siyibandla noma siubuholi bamabandla sifisa ukuqhuba inhloso zethu, hayi inhloso zikaSimakade. Ebese sikhohlisa abantu bakaSimakade ngaleli verse sithi because uNkulunkulu uneyinhloso ezinhle ngani, inhloso not to harm you but to prosper you. But singayibeki kwile context uNkulunkulu akhuluma ngayo. Na inkinga yethu enkulu ukuthi sihlanakazela izwi likaSimakade ukucindezela abantu nenhlalakahle yabo bahlalele ethembeni lamanga, kanti kube sifaka in context ngalendlela esizwa ngayo manje lento kaJeremiah. Besingeke njengebandla sisonge izandla inhlalakahle yabantu base South Africa ikulesi simo sikona. Sithule njengebandla, we are like people ababalekela umsebenzi uNkulunkulu ababizela ukuthi bawenza umkhathini. Omunye mfundisi akhe imagine umuntu ethi vele la kwakukhulunywa ngoIsrael eseBabyloni ay apply lento ebandleni, kodwa mawufunda amavesi amaningi eTestament elisho uyabona ukuthi sikule simo ngempela nathi uIsrael ayikusona eBabylon. For example, 1 Timothy chapter 2 siyalwa ukukhuleka lapho sikhulekele abaholi bezwe kanye nomphakathi wonke nje. Uthi 1 Timothy 2 verse 1, ngakho ke okokuqala nje ingqugquzela ukuba ukunxusa, ukukhuleka, ukucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Simele ukubabona laba abahlukumezekile empofini nasekucindezelweni bengenandlela yokuyilekelela. We must be concerned ngalokho, sikuyise kuNkulunkulu futhi sizame singakwenza, si-concerned ngeyintandane, ngabafelokazi, ngokuhlukunyezwa kwabesifazane, ngabantu abangakwazi ukuthola ama-health services, ngeyingane engakwazi ukufunda, ngamakhaya angenabo baba. Simele ukubanxusela bonke abantu, lisho njalo elivesi. Bese verse 2, amakhosi nazo zonke iziphathimandla ukuze sihlale kahle ngokuthula, ngokwesaba uNkulunkulu nangakho konke ukuhlonipheka, khona sizokwazi ukuhlala kahle thina, okuchaza nje ukunethezeka while siqhubeka sikhonza uNkulunkulu, singahlukunyezwa umuntu, sibe nokuthula while siqhubeka ekwesabeni uNkulunkulu, sishumayela ivangeli siliphila, kodwa sikwazi ukuphila nje impilo edignified, ehloniphekile, sinezinto esizidingayo. Uthi kuverse 3, lokhu kuhle futhi kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Ileyo injongo yethu njengebandla, ukusindiswa kwabantu balazi iqiniso, kodwa ne-context
la esingakwazi ukuyenza khona leyo nto ngokuthula nokuhlonipheka nokunethezeka, simele ukuzama ukuyakha leyo nto. Ngakho siyangenelela mfundisi, siyakhuluma izinto mayingenzeki kahle, ayilungiswe lo emimgwaqo le, akungaphumi ithenda kodwa umgaqo ungalungi, azakhiwe izindlu, abangaholi abantu kodwa abantu still izindlu abanazo. Asikhulumisa okwezwe masikhuluma kanjalo, kodwa i-role njengebandla kufanele sidlale ukugqugquzela inhlalakahle ezweni nejustice. Wonke umuntu enza into okufanele ayenze, athola umvuzo omfanele. Uthi uma ZZ lapha eSmero eMgungundlovu uthi hallelujah amen bafundisi bami, ngeke nikhole namhlanje nginibuka live uthi nginedatha lempela namuhla. Sabona bazenzethe siyajabula Ntombi kuba nawe. Uthi ngiseSmero kusho yena uMakhumalo. Khayelithe kamkhumaka ukhayelihle kaMthimkhulu uthi ngiyanibingelela abafundisi bami ngokuzithoba. Honestly speaking, ibandla lanamuhla especially lawa anezinkumbi zabantu awabenzeli lutho abantu layo, kodwa angogombela kwesabo. Awaka ngisho uthini, awaka ngisho abasempenshenini ngezimali ezibizayo minyaka yonke egameni lokuba ilungu, ukusindiswa okuyiqiniso okuyovula amehlo abantu likwazi ukwenza njengebandla likwezenzo elalinakekela abampofu. This is so true Mkhathini. Ibandla namuhla uMamthimkhulu ukhuluma iqiniso, sinalento ukuthi siphusha ama statistics. Awubheke bangakanani i-membership yasebandleni lami, awubheke bangakanani abantu abamkele uKristu bengasindisiwe Mkhathini. Kwabantu nje abathethwa ama-emotions baya lapha phambili, bafise banqakiswa. Ngizwe namuhla ukuthi kunqakiswa abantu amathawela banqakiswa izinto ezingekho bengasindisiwe. Uyamuzwa noMamthimkhulu uthi insindiso yeqiniso ezoyenza ukuthi abantu bavuleka amehlo bakwazi ukuthi babe njengebandla lezenzo. Ngiyacabanga sazokhuluma ngebandla lezenzo Mkhathini, kepha asithathe umlaleli ongalazi ibandla lezenzo ukuthi ibandla in the early church lapha ebandleni lezenzo belenzani ibandla ukuze kungabi namuntu ontulayo ebandleni. Namuhla Mkhathini sinabantu esikhonza nabo asebasaba nokuza enkonzweni because bazizwa bengamukelekile, bazizwa benganakiwe. Siza kuzabantu enkonzweni Mkhathini bezoshumayela sebano 2 days bengadli, ibandla lazi ukuthi labantu balambile, asibanakile, sinake ama numbers ukuthi namuhla i-attendance ibingakanani. Umzalwane ufike lapha ulambile, akayizwanga nentshumayelo Mkhathini because ulambile. Mina njengomholi webandla I don't even know ukuthi lelunga lebandla lilambile. Bekwenzakalani ebandleni lezenzo Mkhathini? Kahle ukuqala kwendaba yokunikela, njalo uma ubona umnikelo eTestamenteni Elisha kwakusuke kunikelelwa abampofu. Ibandla maliqala eJerusalem bebaningi abantu ade besuke endaweni ngeindawo bengenakudla, abazalwane badayisa ngeproperty yabo, imhlaba nezindlu, iyaqoqa imali ibekwa enyaweni zabapostoli, abapostoli bengathengi ama-BMW nama-Mercedes, mhlambe ngaleso sikhathi kwakwamahashi neyinqola zawo ezibukhazikhazi, amahasha seGibhithe bewalanda khona. Kodwa kunalokho imali zayisebenza ukondla wonke umuntu njengokwesidingo sakhe. In fact maqala neministry yamadikoni ku-appointwa amadoda awu7 aye-appointelwa umsebenzi wokunakekela abampofu la ebandleni. Ngakho indaba yokusiza abampofu kwakuyinto eyi-priority kubapostoli.
noPaul emawumbona eqoqa iminikelo makubhalwa u2 Corinthians 8 no9 lama chapter amabili akhuluma ngendaba yokunikela kuqoqwa umnikelo hayi wokugwilikisa abaholi bebandla kodwa wokondla abantu ababempofu ebandleni. uJakobe wayomholi webandla laseJerusalema kuchapter 1 encwadini yakhe uthi verse 27 ukukholwa okumhlophe nokungangcolisiwe phambi kaNkulunkulu Baba ilokhu ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo nokuba umuntu asigcine ngenacala lokwezwe. Abafelokazi nezintandane were the lowest of the low ngaleza ikhathi ngoba umnotho wawuhlala emadodeni mayingasekho ubaba umuntu omfelokazi engasekho ubaba umuntu ezintandane wayehlupheke okwangempela uthi uJakob ukukholwa kwangempela kuyabanakekela abanjalo. Ibandla linendaba nomuntu olambile ola ebandleni alibe nje nendaba namabonasi nobhaskidi babefundisi nababhishopi while kuthathwa kubona labantu abangenalutho. Le ngiphatha kambe ngiyazi izongixabanisa nozakwethu and I'm going to say it anyway Mkhathini because it falls within this context yalento esikhuluma ngayo. Abazalwane balambile. Abazalwane babafelokazi abasele nabezukulu ingane zamantombazane zizala ingane zishiyela ekhaya zihambele zingasebenzi ziza nje zizoshiya ingane labo gogo nalabafelokazi basemabandleni ethu Mkhathini kunabantu abalambayo la ebandleni ebese mina mfundisi as part of a program yebandla year after year kunalento ebizwa nge-Pastor's Appreciation. Now, I am by no means saying abefundisi abangahlonishwa. I am by no means saying abefundisi mabanga-appreciatwa. I am by no means saying akungabi nokuncane bapho umfundisi ukuthi naye adla. Ngikusho konke lokho, angithi umfundisi angakhokhelwa. But lento Mkhathini ukuthi year after year asiboni by the way ezwini lento Genesis to Revelation ukuthi kune program nje ebandla especially kuthiwa umfundisi kune appreciation abefundisi sinikezwe imali ezinkulu sithengele imoto abanye bashintshelwe imoto year after year kunabantu abalambayo la Mkhathini. Ngifisa before sikhomenta kuloko siphinde futhi lo verse 27 encwadini kaJakobe James chapter 1 verse 27 Mkhathini. Ukukholwa okumhlophe nokungangcolisiwe phambi kaNkulunkulu Baba ilokhu ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo nokuba umuntu ayigcine engenacala lokwezwe. Let's put it into the context yalento engisanda kukhuluma ngayo. Ngiyazi izongibangela amazinyo abushelelezi kepha makuyiqiniso lezwe iqiniso lezo Mkhathini. Isibizelwa ekutheni njengebandla sibe nendaba. uJakobe in fact uyayindlala lento athi ma umuntu ethi uyamthanda uNkulunkulu kodwa bese evala inhliziyo yakhe kumzalwane wakhe oswele athi enazi izinto zasezweni angavuma ukumsiza lukuphi uthando likaNkulunkulu lapho na akhulume ngokukholwa okunezenzo bese esebenzisa indaba yokusiza abantu abahluphekile njenge evidence yokukholwa. Abantu abakholwa kwangempela izenzo zabo ziyabonakala ekakhulukazi ekubeni nomusa kubantu abahluphekile. Bayazwelana nosizo labanye. Lento yokungabi nazwelo isibindi sokukhuthuza abantu abampofu akusikhona nje ukonakala ebandleni kodwa yi-evidence yokungamazi at all uNkulunkulu. Umholo njani ogwilikayo aphile in luxury kodwa eqoqa imali kulabantu abaphila ngama-grant into engekho baze babakhohlise babathembise izinto uNkulunkulu angayithembisanga mabelethe imali kubona babathreatenishe ngezinto uNkulunkulu angabathreatenishanga ngazo mabengayilethi imali. Asamukele emoyeni nangu sesibalekela asimthathe los awuphinde ushaye siyamukele emoyeni sawubona. Baba uKhoza ubaba uNkosi ubaba uAnele Mhlongo eNtanjeni asibingelele kumhla ka 23 March 2025 egameni leNkosi uJesu amen.
undodakazi uAnele kaMhlonga kuyena ubaba. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami, ngiyaxolisa nje. Ngiyaxolela. No baba, qhubeka mfethu, qhubeka. Isihloko sihle andisibaluleke kakhulu kodwa angivele ngihlale ezwini lenkosi ngoba ngumuntu orefera kakhulu ezwini lenkosi uma kukhulunywa ngezinto angikususele engqondweni yami ngoba impendulo yonke ngikholelwa ukuthi mina isezwini. Ake siqale ke baba ngencwadi u2 Korinte chapter 2 chapter 8. Ngithanda isihloko mesithi isihloko sakhona before ngifunda amavesi ambalwa. Sithi isihloko ngemnikelo yokusiza amaKristu ampofu. Usethi kumpostoli uPaul lana ke kuverse 11 2 Korinte chapter 8 usethi kuverse 11 kepha manje fezani nokwenza ukuze njengalokho kwaba khona inhliziyo ethandayo kanjalo kube khona nokufeza njengeni nakho. Uthi kuverse 12 ngokuba uma uthando lukhona lwamkeleka njengalokho umuntu anakho kungenjengalokho angenakho. Uthi verse 13 ngokuba angikusho lokhu kuba abanye bakhululeke nina nikhathazeke kodwa kube ngokulinganayo. Verse 14 ukuze kuthi ngalesi sikhathi inala yenu isize bona ekusweleni kwabo ukuba nenala yabo isize mina ekusweleni kwenu kube khona ukulingana. Angivale ngoJakobe ke lo kade nimusho baba kodwa uchapter 2 mina uverse 14 uthi ke uverse 14 usizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalanekazi behambase beswela ukudla ngemihla kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe kepha ningabaphi lokhu okudingwa ngumzimba lokhu kusizani na? Ngiyabonga baba, amen. Sibonge kakhulu baba Umyeni, nawe mlaleli lapho ekhaya ungenza njengomyeni lapha ku 086 1010 300 086 1010 300 noma lapha ku 073 709 1991 073-709-1991 ithumele voice note yakho noma i-text message yakho njengalo othi amen bafundisi bami. Siyambonga uNkulunkulu ngani ukusifundisa and konke nikukhulumayo nifakazela umfundisi wami mayelana nenkonzo ukwahlukana kwayo okumele siwenze emhlabeni nasemphakathini wethu. Inkosi inibusise. Asikwamukele emoyeni sawubona. Ayibonge inkosi. Ngibingelele egameni lika Jesu. Mfethu baba empangweni. Siyaphila. Siyaphila baba njani? Angisale ngilazisa abalaleli bethu baba Majola ukuthi isicelo sabo sokuthi wena nomyeni nomsindazwe nibe khona la e-studio sinimeme sizidlulisile futhi ngiyajabula ukusho ukuthi wena nomyeni nikwazile ukutholakala esamfuna ubaba umsindazwe. Ngicela sithinte naye sizoba nani la e-studio nithe ngomhla ka-30 baba. Yebo sazisa abalaleli bonke ukuthi sibathatha serious umkhathini abalaleli bethu mabacela into it may take a while before siyenza kodwa kusalayo ukuthi soyenza kulesi sonto ezayo. Sizoba nobaba Umyeni la e-studio nobaba Majola. Uma simthola naye umsindazwe lapha eShowe somlanda impela naye abe khona. Msindazwe umusilalele lapho yenzela abalaleli iqiniso leli nathi sifuna ukulenza. Sithinte msindazwe kule nombolo esikhiphe egcineni. Noma yona khona leya la e-studio msindazwe sikwazi ukuxhumana nawe. Baba Majola luthini uvo lwakho namuhla mfethu? Nkosi yami mina ngicela kakhulu ukubonga. Ngibonge nje baba ukuthi into enikhuluma ngayo sinefakazi
ngayo ukuthi la empangeni sineke nafika baba lethele ingane uNkulunkulu uyangisiza kakhulu ngoba umthwalo kimi ukuthi uma uNkulunkulu esibizele ukuthi asihole ibandla azibonakala ithelo zalokho ukwelusa nothi umelusi yelusa futhi ungalusa abantu abaphambi kwakho kuphela uluse nje bonke nomphakathi. Ngiyabonga uNkulunkulu esilelami uyathokoza menikhuluma ngale nkonzo ngoba iyona into ebalekile kakhulu ukuthi usugijima ngemoto enesonto emhlanje wagibela amabhanoyi wehle wenyuka ugijimisa imali kodwa ekugcineni abantu abangelutho ungakwazi ukubanaka ungakwazi nokubasiza. Angazi ukuthi siyofika esithini kuNkulunkulu mhla sifika nje uNkulunkulu siyofika esithini ngalokho esikwenzile emhlabeni. Njengoba nisho nje baba ukuthi abantu abangabahlolokazi abanye bahola impesheni bese berojwa ngomqondo sathi mesifika emangoza baba siyokwenza inkonzo kwathiwa abantu abaqhamuka ngapha kompangeni koThekwini abasavunyelwe ukwenza inkonzo kulezi ndawo ngoba bafika barobha izalukazi barobha amakhehla barobha abantu abangabafelokazi baba khuthuza imali ngakho-ke ayisavumelekile inkonzo kulezi ndawo ngoba abefundisi ngisabakeleyo umfundisi abefundisi ibona bafika la barobha abantu imali sesivaleleke ukuthi inkonzo isakwazi ukuqhubeka. Angithi yabona lobu bugebengu buqashe ngegama lika Jesu buqashe ngegama lika NkuluNkulu imbi nebuhlungu kakhulu kanti uNkulunkulu uthi asambe simemezela umbuso wakhe njengoba nisho nje abaphendukayo baphaphadiswe bese bafundiswa izwi likaNkulunkulu abahluphekile bese bayanakwa ukuze nabo baphile bajabule bathokoze njengabo bonke abantu. Siyabonga kakhulu nje inkonzo enikhuluma ngayibalekile kakhulu isibusiso kithi kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kukhona esicoshayo nathi endleleni sokuqhubeka nakho siyena phambili kuze kuphele kanzulu kuzokuphela emhlabeni. Ithi cha sikwenzile uNkulunkulu bethu sikwenza igama lika Jesu. Siyabonga kakhulu baba Nkosi baba ukhoza kakhulu thina siyibonile niyenza kithi le nkonzo nisuke eThekwini nizoyenza la empangeni. uNkulunkulu anibusise kakhulu baba. Bonga kakhulu baba Majola inkosi ivumile sonibona ngesonto elizayo khona la endlini zomsakazo evuma. Siyabonga mfethu. Asikwamukele naye emoyeni sawubona. Sawubona siyakwamukela emoyeni. Asithathe nangomunye. Sokwamukela emoyeni sawubona. Hayi mfundisi angazi mangisebenzisa lami kodwa hey ya namhlanje sikhale ejazini ngempela mfundisi. Sikhale ejazini mfethu. Kuyiqiniso baba ukuthi akuhambi kahle. Hello? Sikulalele mfethu angithi ufuna ukuba anonymous. Yes baba. Kuyiqiniso ukuthi mabandleni ethu well thina ke ubona amanye amabandla sisemakhaya well asinayo imali yesearch neyokondla befundisi njalo njalo. Kodwa efike ibe nzima mfundisi ile ethinta ababishop ngoba kwesikhathi ukuthi ngempela baba ngo best cars emhlabeni bahlala angazi makuthiwa kwikhontra i-posh house na abona nje ubone ukuthi cha khona ngempela enye into nabo ko-basket lawo mfundisi bakhona ke angazi kodwa angikhumbuli ngizwa kule minyaka nedlule ukuthi bake baphiwa abampofu yibandla noma lo mfundisi wakhona before wakwenza yena ukuthi kokunye kodwa manje ayi kezwakala mfundisi kodwa ke ngikuthi how do we do it thina mhlambe sabashumayeli nje ebandleni singekho phezulu lapha la ngase impela imithetho ishintshwe khona kodwa kezwakala ngempela abantu bampofu akukuningi okwenziwa ibandla kubona nalo ngisho kwemfundisi lokho kusho ukuthi ibandla lise abantu komashonisi omnye umemo wayesebenza nabakusho indaba ukuthi kwakwenziwa phela kufuna imali ibe enkulu emabandleni mabe ilokhu uziqoqwa ngento ezithize kubantu phela abantu baye kuze mhlambe eyard congregation noma iseked noma ibranch yenze kangcono kunamanye abantu bakomashonisa for that which is quite wrong mfundisi. Siyabonga baba nisifundisile ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu mfethu. Inkinga yokuqala nje ile yokuthi kunabantu abaphezulu. Yabona inkinga iqala khona lapha. Uma ebandleni kunabantu abaphezulu there's a problem.
right there. There's a problem right there because ithi lento kunabantu abanomoya ingcwele ongcono noma namandla okudlula bonke abanye. I-problem enkulu leyo. Sonke siyalingana ebandleni. Sinomoya ingcwele ofanayo. Umfundisi obekade sishumayeza namuhla besikhumbuza yona. Sonke siyalingana. Iyafana nalento ye-leadership. Uma sibheka i-leadership style kaKristu ibingeyona i-hierarchy njengale yethu. Bekuyi-flat leadership. I mean, uthi uKristu nina senginibiza ngabafowethu. Manje problem yethu sesidlala ngamazwi ezwini asho into efanayo. Leli gama elithi bishop liyafana neligama elithi mfundisi, liyafana negama elithi umelusi. Thina ke senze hierarchy ukuthi kunomuntu omkhulu ophezulu. Ayikho ezwini yona le inkinga yokuqala nje iqala lapho ngoba abanye sebazibona bengcono kunabanye. Mkhathini angazi ngithini mfethu asithathe nabo ababili abathathu ebese esiyaphawula. Amen bobaba bamina ngiyanele ngoJehova wami yena yedwa. Senisifundisile ukuthi kuyaphileka ngaye as omnipotent God. Okusele manje ukuthi ukhona noma akukho, he is omnipotent. He is the pillar of my strength. Umhlaba ongaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhile kilo. Bekumele ngabe thina ezibandla senzisa okukaKristu uJesu. Uthi shalom kusho umama umambongiwe kaKhoza wakini ke lo mkhathini lapha eLamonti futhi waseLamonti umkhathini impela ngiyacabanga mhlawumbe uma ukuzalayo lo. So fike sithini ngempela kuJehova uma abefundisi begcwele intokozo yokuthi kuza ugodi ngoba bezonikelelwa madoda kanye nabantwana babo bebe abazalwane belambile. Kusho udude emadadeni le irongo mkhathini. Hayibo uthi so fike sithini ngempela kuJehova uma befundisi begcwele intokozo yokuthi kuza ugodi ngoba bezonikelelwa kanye nabantwana babo bebe abazalwane belambile. Sanibonani bafundisi bami. Enye inkinga ukubangwa kwezikhundla esontweni ile besikhuluma ngayo, and ifocus isisukile ekutheni indlu kaNkulunkulu inakekele isize abantu abampofu. Ama-food parcels akuve eyinkonzo enhle kubantu abampofu. Thanks kusho Nosipho. Yabona le ama-food parcels mkhathini angazi umuthengela umndeni wabantu abawu7 ubathekela ifood parcel enempuphu i1 kilo ukuthi ilekelela kangakanani le. Kodwa ezinye izinto nalama food parcel akumele siwenze nje ukugcina icala. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abampofu, but mawunikeza umndeni wabantu abawu9 ubanikeza ifood parcel ene1 kilo yempuphu uthi abadle kuyodla bani kusale bani kule 1 kilo. Kepha ngikudedele emkhathini uthi uPaula nasi isikhathi kusela imzuzu emine ngaphambi koba sihlukane nabalaleli emoyeni kwanamhlanje. U1 Timothy chapter 3 verse 15 usifundisa ukuthi uNkulunkulu ulindele ibandla libe isithombe seqiniso. Uthi verse 15 kepha uma ngilibala yazi ukuthi abantu bamele baziphathe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Okusho ukuthi ibandla yilo elisekela iqiniso abantu kuze balibone, yilo futhi eliyisekelo sali iqiniso. Kumele lilishumayele iqiniso, liliveze futhi ezweni ukuthi iqiniso linjani. Ukuze izwe lazi ukuthi uNkulunkulu ufunani, kumele bakwazi ukubona ebandleni. Ukuze uhulumeni azi ukuthi abantu bamele ukuphathana kanjani, kumele bakwazi ukubona ebandleni, not just endabeni yabampofu njengoba sisho, kodwa nazo zonke ezinye izinto ezenzekayo emphakathini nezinto eziphambanayo. Ibandla must uphold iqiniso likaNkulunkulu. Utheni uNkulunkulu ngalesimo, bese futhi siya exemplify lokho kubonakala ezweni ukuthi uNkulunkulu ufunani. Asikwamukela moyeni sawubona. Yebo sawubona baba. Ngiyaphila? Ngiyaphila kanjani? Sikhuluma nobani kuphi nje in 1 minute?
Ngicela ungazisho kodwa ngiseMaritzburg. Isihloko baba esikhuluma ngaso namhlanje singithinta kakhulu. Uma ngikhathazekile njengoba kade sikhuluma yona indaba yezimali ebandleni lethu. Ngifuna ukusho iqiniso, angazi noma ngifisa ukuphuma kodwa futhi angazi ukuthi ngizokhonza kephi ngoba kufuna izimali esingakwazi ukuzikhipha lapho sihlwepho. Ngikhathazekile baba, ngisibonga isihloko senu sanamhlanje, ngihleze ngilulalela uhlelo. Ziningi izinto enisuke nizisho ezisakhayo kodwa lesanamhlanje bekukhulunywa into enjalo emini ingavulwa nhlobo incwadi kukhulunywa indaba yemali esingenayo. Ngiyabonga baba, Maritzburg. Siyabonga ma, angifisi ukuthi umdelele umfundisi wakho. Kepha umfundisi wakho mekhuluma into engekho ezwini, umpostoli uPaul encwadini yezenzo chapter 5 verse 29 utshela iphathi mandla uthi sizolalela uNkulunkulu kunokuthi silalele umuntu. Uma engalivulanga izwi, engayikhombanga le mali ezwini, landela uNkulunkulu. Angithi imdelele umfundisi wakho kepha ungayikhokhi. Yabona, ungayikhokhi ngaleso sizathu leso, but isizathu sesibili sokuthi ungayikhokhi, uNkulunkulu ufuna sinikele not under compulsion, hayi ngokuphoqwa. Uthanda abantu abanikela ngokuzinikela. Le giving le noma uzoyikhipha ayisabusisekile phambi kwaNkulunkulu ngoba vela awunayo, hlala nje unjalo akunacalo lenzalo phambi kwaSimakade. Angithi lamkhathini singabanikeza abafundisi imali, fanele baphile izwi nalo lithi kufanele baphile khona la ebandleni, but abuse nje masifane kuyi-abuse nje asiyibeke kuyi-abuse. Akunamali yethawele ebandle ezwini, akuna basket kamfundisi ezwini, akuna appreciation kamfundisi ezwini. So zonke lezi zinto ezibeka ibandla ngaphansi kwengcindezi abantu belambile egameni likaKristu, egameni lethu, fanele sikhulume iqiniso mkhathini, kumbi akufuneke. Mkhathini, you've got 10 seconds ukuvalelisa. Cizeleni nami lapho mfundisi ukuthi asisho ukuthi abafundisi abaholi uPaul yamiyala uTimothy ukuthi akabazise kakhulukazi laba abafundisayo abaholele kahle, kodwa kumfundisa akaphile njengabantu bonke, akangagwili kwiswa edlule wonke omunye umuntu ebandleni, wonke omunye elambile, ibandla libanakekele nabanye abaswele. Akahambe nje ayosebenza umfundisi, akafuna umsebenzi ayithengele imoto enesonto emhlana, alikho icala lapha. Akangafaki ibandla under pressure ukuthi yena ahambe ngonyanyavo lemoto. Akafuna umsebenzi nje asebenze. Sonke senza njalo, umpostoli Paul ubenze njalo, besebenza umpostoli Paul angafaki ingcindezi na noma izwi belimvumela ukuthi akahole adle ebandleni. Nani bandla nikezana umfundisi lokhu ibandla likwazi ukumnikeza kona. Umefuna over and above that akahamba yofuna umsebenzi. Mina nomkhathini sithi siyabonga ukuhlala nani kuze kube imanje. Luchaba liqesha kepha sinshinoda sinshiyana namazwi, funda phela ukuzifundela izwi likaSimakade. Ngokwenze njalo asona istudents kaMkhathini noNkosi noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni, kepha students kaMoya Ingcwele uqobo lakho. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo. Thatha nazi inombolo nawe Msindazwe lapha eShowe, yenze njalo mfethu. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.